Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubatshazwa isihluku umzali wengane ongaziwa otete ingane amaqeda wayephosa esitamkokweni kwaZulu Natal endaweni yaseMkhuze. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamuyelekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubatshazwa ihluku umama wengane ongaziwa otete ingane amaqede wayephosa edanyeni esitamkokweni endaweni yaseMkhuze kwaZulu Natal. Ngokubika kwephephandaba ezivuthayo eMaputalend osukwini la izolo kubuya ukuthi kutholakala isidumo sengane esanda kuzalwa iphoswe esitamkokweni saseMkhuze kwaZulu Natal. Kusolwa ukuthi unina walengane uvula isidikiselo sepipe lesitamkoko wayiphosa phakathi maqede yagijima namanzi yaze yawubhajwe 7 ezivimba udodi. Abasebenzi bamanzi basemkhanya kude banakekela le ndawo basithele phezukwa lengane ihlangane nododi babe sebehlaba umkhosi babiza amaphoyisa. Unina walengane namanje akakatholakala kanti noyiso wengane akakatholakala. Acela amaphoyisa aseMkhuze kuba noma ubani ongaba nolwazi ahlaba umkhosi ukuze kutholakale unina kanye noyise wengane. Abantu ke babe nokuphawula okwahlukahlukene ngalolu daba kwi-comment section. Usengabakho Sanabelo Dlamini uthe awu abafazi wabe esefaka ama-emoji akhalayo. Isaias Guest Palace ithe akwenziwe i-DNA kulesidumbu nje finish. Ugogo la nguthe wabanda amathumbu Jesu nokuzala kubhlungu kangaka ngabe kusuke sebewavulelana amathanga olwabishwa bese faka ama-emoji akhalayo. UNothando Nkonyane uthe uThixo ihluku esingaka wabe sefaka izinhliziyo eziphukile kanye nama-emoji akhalayo. uMazulu ongazulu uthe kwavele kwahlasimula umzimba obusathane obungaka wabe sefaka nama-emoji akhalayo. uNosipho Princess Nzuzu uthe uhushulwa kwezisu kusemthethweni eSouth Africa kungani umzali engavelenga wayokwenza lokho uma azi ukuthi angeke aze alithande usana. Ubonge Mthi uthe kodwa Thixo thina esibafunayo abantwana asibatholi bathola abangabadingi wabe sefaka ama-emoji akhalayo. uNdoduzo Siphesihle uthe kumele afundiswe isifundo sempilo lo ngalomkhuba wakhe awenzile. uLindile uthe mina ngicabanga ukuthi ingane ezenza lezi zinto lezi ezijaha abafana zisencane bese ziyamitha bese zingazi ukuthi zofika zithini kubazali bese zivele zithi azikhiphe lesisu kuvunyelwana nobaba bazo ngoba vele basebancane bonke. Ucabanga kwami khona kodwa umuntu omdala ophila kahle ekhanda ongavele nje aphose ingane esitamkokweni. Nkosi Jesu wabe sefaka ama-emoji akhalayo. uNkosi Ngiphile Siphiwe ucela uthe abanye abantu wabe sefaka inhliziyo eziphukile kanye nama-emoji akhalayo. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzokuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.